Sesingaphakathi thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Bafisa uqeqesho abalwa nobugebengu kubungazwe lenkululeko eMnambithi. Kanti kukhalwa ngehlamba esibi emahlongo. Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZN TV siyakhuleka. Amalungu ophiko lolo nobugebengu isifunda sasemajuba endla nelekaMthaniya athi afisa ukuthola uqeqesho onzulu ngenxa yezimabhekana nazo mangabe yowelekelele emphakathini. Asho kanjena ke ehlangene noNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli. Laba abantu bafisa nezinsiza kusebenza zozobuchwepheshe ukuze bezoqapha kahle kakhulukazi imfuyo njengoba izinga lokubiwa kwayo liphezulu kuyona le ndawo. Amalunga emphakathi ahlukene elonobugebengu kwisifunda amajuba athole ukuqeqeshwa ngalomsebenzi azikhethele wona ukwenza ngaphandle kokulindela ukuholelwa. Laba badlulise izicelo zabo kuNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli. Okunye ebesicela kuNdunankulu indaba yama-tracker ukuthi sizokwazi ukuthi inkomo mhlambe sikwazi ukuyi-tracker. Okunye ke okugcina ebekufuna ngaze ngade kakhulu bekukuningi la but okunye silwa nanendaba yama-drugs. Ama-drugs yiwona afuela i-GBV. Bese iphrimesi sicelayo eyintweni enjengalezi ukuthi uma ngabe usivakashela uzotrainer thina uzohlala nathi sicela ukuthi ngoba kukhona osomabhizinisi la abanama security, kukhona osomabhizinisi abaphekayo prim, kukhona osomabhizinisi abadecoratayo okungasithokozisa ukuthi uma usivakashela abantu abazopheka siyiphekele thina, abantu abazogada sigade thina. Siyacela ukuthi si-advance premier senze amanye ama-trainings angasisiza njengokwenza i-firearm, ama-trainings okwenza u-first aid because iy'ndawo esiyivakashelayo uma senza ama-awareness ey'koleni uyayithola ukuthi kuney'nkinga, uthola ukuthi awusakwazi umu-assist umuntu because you are not equipped enough ukuthi umu-assiste lowo muntu. Ongusihlalo walolu phiko KwaZulu-Natal uthi ubuchwepheshe bungalekelela ekulweni nobugebengu. Iyona inkinga enkulu esiphethe KwaZulu-Natal kwebiwa kwemfuyo. Yingakho beze baveza udaba lokuthi bayafisa sengathi bangathola nama-drones bazokwazi imfuyo mayisemadlelweni mayiseyibayeni bakwazi ukuyibona ukuthi ithathwa ikuphi ngasikhathi sini ukuze kukwazi kube lula ukusheshe bayikhalime ingakahambi. Siyazi ukuthi imfuyo bayithatha lapha bayikhiphele amazwe angaphandle ngomakhelwana bethu. Yikho ke becela lezo nsiza. Kodwa sibe siqonda ukuthi insiza ezifana nama-drones akuzona insiza engatholakala kalula lezo ngoba ama-drones njengoba eshilo prima kufanele kube nelicense yokusebenzisa ama-drone. uNdunankulu uThami Ntuli uncome ukuzimisela kwalaba. Uma kunobugebengu noma ungafaka ama-backlight guards ekhaya, ufaka ama-camera, ufaka ama-alarm, kodwa uma kunobugebengu endaweni you are not safe. Ngoba phela uzukuhlala ngaphakathi endlini angithi. So kufanele qedwe ubugebengu endaweni. Kwazi ukuthi ubugebengu abuki crime esekho endaweni. Then wafakile ama-backlight guards awafakile wasebenza. So ke ngiyabonga ukuthi nivolunteereke imindeni yenu ngoba lokhu volunteer nenzela indawo yenu, nenzela imindeni yenu, nenzela izwe lenu. Ngiyangimfanisa ke nina nabantu abafana no Baba oMandela, oMntwana wakhe Ndangene, laba abasukuma ngesikhathi sobandlululo bathi ayingeke phela sicindezelwe thina abantu abambalwa sibaningi. Izindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseNewcastle. uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele endawo yaseMnambithi ngaphansi kaMasipala Alfred Duma lapho uyokubungazwa khona iminyaka engama-32 iNingizimu Afrika yathola inkululeko. Baphume ngobuningi abantu abasuka ezindaweni ezahlukene ukuzobungaza iminyaka engama-32 enkululeko yesizwe seNingizimu Afrika. uNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi lolu suku lungolubaluleke kakhulu emlandweni. Usuku lokubungaza inkululeko yatholwa ngekuthi kuyovotwa mhla ngo-1994. Kodwa into esemqoka ukuthi sizoyikhumbuza ngoba lelo lungelo lalesinikeza ilungelo lokuyikhethela uhulumeni. Siyazi ukuthi abantu abaningi ngenxa yokungasebenzi kahle komasipala amakhansela uhulumeni emazingeni ahlukene bagcina bethi abasafuna ukuyovota. Kanti fanele sihloniphele abantu abafa befela leli lungelo. Fanele sihloniphele abantu ababoshwayo beboshelwa leli lungelo. Fanele sihloniphele abantu abahlukunyezwa behlukunyezwa leli lungelo.
uma ungayi kovota usukuthi lo ungamfuni akubo yena ozokhethwa yilabo abanye abazovota phela ukuthi wena uyikovota akusho abanye abezukuyikovota. Uqhube ngokuthi njengobuholi bakwaZulu Natal bazimisele ukugcina isithembiso esenziwa ngo1994. Laba esifundazweni saKwaZulu Natal silubungaza ngeqiniso ukukhumbula ukuthi zingakanani inkinga esabhekene nabantu kungasebenzi isimo enqalazinda abanye bakhatha amanzi abawatholi kodwa siyabuka ukuthi konke lokho siyakulungisa njengohulumeni ngoba ngisho ungakhuluma ngodaba lobugebengu uyabuka ukuthi biyehla ubugebengu kwaZulu Natal. Ngisho ungakhuluma imigwaqo iyakhiwa kwaZulu Natal noma ingakalungi yonke kodwa iyakhiwa imigwaqo kwaZulu Natal. Sibe number 1 lapha kwimphumela kaMatric ngo2025. Lokho kusho ukuthi kwaZulu Natal ihamba phambili. Ziningi inhlelo ezingqubekela phambili. Umnotho wethu usuqalile uzinzile manje uze wathi kwenyuka ngo1.1% kule kota edlule kwanamathuba u54,000 amasha adalekile. Ade ngilapha nje Lundi intsha ewu300 inikezelwa insiza kusebenza ngoba beqala iprogram ukuthi train kuyi-technopreneurship nakwi-cyber security. Ubese gcizelela ngokuba lolu suku lungolokubungaza amalungelo abantu kanye nokuhlonipha labo abalwela lenkululeko. Si-celebrate ilungelo lethu ukuthi nanombani osekuhulumeni uma ingenzi kahle sokwazi ukuyikhethela omunye sicabanga ukuthi yena ongenza kangcono. Usuku lanamhlanje-ke uyalibona ukuthi luhlanganise yonke imbala abomdabu waseNdiya abantu bakithi baphume ngomningi intombi omama besigeke imeya konke nje lokho ukuthi kwaZulu Natal ibumbene igubha lolu suku olusemqoka kakhulu. Sikhumbula amaqhawe afana nomntwana waphinda angene inkosi uMangosuthu Buthelezi umongameli oqala wentando yeningi uDkt Nelson Mandela nabaningi esazi ukuthi babamba iqhaza ukuze sifike lolu suku lanamhlanje. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemnambithi. Ngemuva kokonke kwegameko zodlame olubhekiswe kubantu besifazane nezingane endaweni yasemahlongo emzindo ogwini oseningizimu kwaZulu Natal, ubuholi bomdabu bubambisane nomphakathi bubambe kumkhuleko okuzama ukulwa naleli dimoni. Ubuholi bomdabu uthi sezibeningi kakhulu kwigameko zokubulawa kwabesimame kule ndawo, ngakho banethemba lokuthi lo mkhuleko uzoletha umehluko bese ziyehla. Ukwanda kwezigameko zodlame olubhekiswe kubantu besifazane nezingane endaweni yasemahlongo ngaphansi kwamasipala uMdoni kwenza ubuholi bomdabu nobahulumeni bubamba umkhuleko unxusa ukwehla kwalezi zigameko. Imeya kamasipala uMdoni ithi umphakathi wasemahlongwa bazokhala bathi maluju. Sizokhala ngesimo esihlakalelayo endaweni yasemahlongwa kakhulukazi ngaphansi kwamasipala waseMdoni ukuthi sithi maluju. Babulewa abantu besifazane kakhulu, bayabulawa nabantwana endaweni. Sithi abantu siyacela ngomkhuleko ke manje uNkulunkulu akehlisa amandla akhe sikwazi ukubekezelelana kuqiniswe izimilo ebantwini bakithi kukwazi ukuthi kuphiliswane uma ngabe kukhona inkinga ekhona zikhona izinhlaka zahulumeni ezikhona. Uthi ukunqanda isihlava sokuhlukumeza kuqala emndenini. Iqala emndenini kakhulukazi ngoba ngaphambi kokuthi iphumele nasemphakathini uma emndenini sizokwazi ukuphumela ngaphandle siye emphakathini siyocela usizo singomakhelwane kakhulukazi lapha kwaKhomo ngingumakhelwane wakhona nami kepha akekho ayiwaphuma ukuthi awanisilekelela nangumhlola ungenile ekhaya sikwazi ukuthi silwisane nalokho makukhona lapho kufanele uxazululwe khona sibahlalise ngokuhlukana sithatha abantwana ngoba khona nabantwana lapha manje konke lokuma ngabe singakhulisani nako ngokufaka inhlaka ezifanele zokuthi kukhulunyiswe kugcina kuyinto yomndeni kweyasekhaya sithi abantu emndenini akungambathiswe izinto. Induna yesigodi saseMgubhuzini emahlongwa ithi bamema abafundisi ngenxa yokubona izigameko ezenzeka kule ndawo ukuthi seziphumile esandleni. Sithe ake simeme abafundisi nomphakathi wonke ke sizokhuleka nje ngoba sekufike la impela sibona khona ujaye ngathi isidinga umkhuleko siphumile esandleni. Siyathemba kakhulu ukuthi umkhuleko uzosinceda sisi kulo gebengu obukhona endaweni omngaka osebungaka sekukhulu kakhulu sekwanele sisi njengoba sibiza abafundisi nje sizothi sekwanele sesizocela uNkulunkulu kumvele inqanga ukuthi awusekwanele. Uthi banohlelo la befundisa khona izingane zabafana ezisencane babadodise. Sinanohlelo ke nje lokubiza abafana abasukela ko12 years kuyaphezulu ukubafundisa nje ukuthi umuntu wesilisa uyiphatha kanjani ukuze kwehle nale
GBV eyenzekayo endaweni yokubulawa kwabantu besifazane ilele kubona laba phela besilisa ukuthi abasitholi ukufundiseka. Sizokhuluma nje namhlanje ukuthi nabo bafuna bafundiseke ukuthi umuntu wesilisa uyiphatha kanjani ukuze kwehle lesimo senzekayo. Ikhansela la Ward 18 ngaphansi kwamasipala uMdoni linxenxa umphakathi ukuthi kwehlisa umoya lithi phansi izikhali akutholwe indlela yokuxazulula ukungaboni ngasolinye. Siyacela nje umphakathi ke wehlisa umoya ziningi indlela zokunqoba ukuxabana manje suke ngixabene uya e-police station yo report nasemakhanseni ka report kodwa leyo kuthatha izikhali silimazane ayisiyacela umphakathi ukuthi ukwehlisa kancane. Lumbiko beniwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemahlongwa. Ngqongqoshe uMnyango wezemisebenzi yomphakathi kanye nenqalazinda uDean McPherson ubungaze kusuku lenkululeko ngokuthi alule isandla kumndeni yakhahlanyezwa ke isiphepho endaweni yaseMpophomeni. Umphakathi wakule ndawo unikelele ngeinsiza zokulungisa kumonakalo kanjalo nama-voucher okuthenga okuya ngasethunjini. Ungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi kanye nenqalazinda kuzwelonke uDean McPherson ubungaze usuku lwenkululeko ngokuthi ahambele eMpophomeni ehlanganyele khona nomphakathi owakhahlamezwa isiphepho wadlulisela nama-voucher okuthenga izinsiza zokulungisa umonakalo. McPherson uvakashele isiteshi samaphoyisa sendawo nesibonakala singekho esimeni wathembisa ukuthi sizolungiswa maduzane. Pophomeni local police station where I was asked by the mayor to come and visit just to understand the conditions that they're working under. And it was wonderful to meet such a dedicated group of police officers that are really doing their best to serve this community and to protect this community. And what I saw was really heartbreaking because they're working under very, very difficult conditions. It's in fact 2 RDP houses that were then joined together to form a police station. Now, obviously, that is not, in my view, acceptable for police officers to work out of. So, seeing what I've seen here, we're going to have this discussion with the provincial colleagues as well as our National Minister of Police and see how we can get this prioritised as a police station rebuilt, because I'm not convinced that just maintaining it or trying to fix the leaking roofs is going to be adequate. I think that there needs to be something more substantial here. Uveze ukuthi umphakathi uyadinga nawo ukuhlala endaweni sesimeni njengoba kubungazwa inkululeko, yingakho bezolekelela ngokubambisana nomasipala wasemngeni ukunikezela ngezinsiza zokulungisa imizi. And celebrate Freedom Day, and of course we're told about some of the problems that residents had as a result of the storm. Now ordinarily that should have been up to the district municipality to resolve, and it seems that they haven't stepped in to do that. So we have come along to help out. We're going to provide some building vouchers, and also with a 83-year-old gogo we're going to be donating around 10,000 Rand worth of building materials to help her rebuild her house. So imeya kamasipala umngeni uChris Pappas uzwakala ukujabula ngokungenelela kwangqongqoshe ukusiza labo abakhahlamezwa iziphepho ezinamandla. Kushilo futhi minister ukuthi sizoqhubeka lana ke bekunesiphetho esikhulu kabe ngicela sekudlule 3 weeks manje 1 month njengobona la izinto eziningi izinto ze-asbestos lezendala ezingakalungiswa so siyajabula ukuthi ngokusebenzisana nominister kukhona okuzofika namhlanje for imizi ekhethekile nabo futhi at least kuba nesithunzi empilweni zabo after isiphetho lesesikhulu kakhulu so siyabonga ukuthi nayo uthatha isithuba lelo uzokuba i-Freedom Day suka lenkululeko lana namhlanje nathi. Umphakathi ubuphume ngomningi bawo ukuzobungaza lolu suku lenkululeko njengoba uphinde wathola nezinsiza zokulungisa imizi ngenxa yesiphepho. Izindaba ezi1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMpophomeni. Ake sithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Bafisa uqeqesho abalwa nobugebengu kubungazwe lenkululeko eMnambithi. Kanti kukhalwa ngehlamva esibi emahlongo. Umasipala weTheku kwaZulu-Natal kanye nabeyikole ezifundisa ukushayela abasayindeka izivumelwano sokusebenzisana ngesikhathi ke kusingethe kwembizo yokubhunga kabanzi ngalomkhakha ngenhloso yokuthuthukisa. Lo masipala uzibophezela ukuhlinzeka ke lemboni ngeendawo ezisemthethweni ezizoba ke izinkundla zokuqeqeshela kokushayela nokunye futhi okuningi. Kubhungwe kabanzi ngezingqinamba ezibhekene nabezikhungo ezifundisa ukushayela ngaphansi kamasipala eTheku
ngesikhathi kusingethwe imbizo yokuqhamuka namasu okuthuthukisa lemboni. Abetheku bavumile ukuthi kuningi okusadinga ukulungiswa ukubeka lemboni ezingeni elifanele. Driving school amaningi awanazo indawo eyisemthethweni zokufundisela laba bafuna ukufundela ukushayela. So ngokubambisana nabo sesithe ukuthuthuka kancane ekutheni sibe nendlela yokuthi sizosebenzisana kanjani ukufinyelela la kuzogcina kunendawo eyisemthethweni zokuthi bakwazi ukufundisela khona laba abafunda ukushayela, ngoba ngeke sikuphike ukuthi bonke abantu noma abantu abaningi la eThekwini bayafuna ukuba nezincwadi zokushayela, kanti njengamanje azikho esimweni esikahle indaba abasebenzela kuzona, nanokuthi azikho semthethweni mangakubeka nje kucaca, ngoba akekho umuntu owakwakubona wathi le ndawo le nginikeza ukuthi nisebenzele kuyona ngokusemthethweni. Kanti ke kuqopheke umlando abalomasipala kanye nabezikhungo besayina ukuqala izivumelwano sokusebenzisana. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lezindaba libike kaningi ngesikhalo zabalemboni bekhala ngokunganakwa kwayo kanye nokunye. Umasipala thina ingqinamba enkulu esinayo indawo yokusebenza. Masathola indawo yokusebenza kwenza ukuthi umuntu noma testing laphana athole into esimila nento ayaziyo akade efunda ngayo ukuthi kwenzeka kanje, kunokuthi thina into ebuhlungu esibhekana nayo ukuthi umuntu somfundisa ngaphansi kwehlahla yonke indawo. Mase sekufanele testing uthola ukuthi umuntu usebona izinto ezintsha angazibona. Laba ke bathi ngalokhu kuzoncipha ubugebengu osebudla lobi kulomkhakha. Duzane njena nje sizobuya la sizolontsha accreditation stickers azobe echaza ukuthi le driving school X isemthethweni, abantu banelungelo lokuyisebenzisa ngokuthembeka, nayo futhi izofundisa abantu ngokuthembeka, yenze okufanele, ngoba umasipala uthi ufuna ukuthatha igxathu elibanzi lokunciphisa laba bantu abafika bezoqola abantu ngegama lama driving school bebakhokhisa izimali maqede umuntu engabe satholakala, umuntu asale ekhaya ukuthi bekune driving school ekhoneni ukhokhile imali engaka useyabuya khona akasayithola driving school. Banxuseke ukubekezelelana kubashayeli ukugwema izingozi kanye nezingxabano eziholela ekuphumeni kwesidumbu emgwaqeni. Amahlathi ayaphela namhlanje, njengoba kade ngisho ukuthi umuntu befike efake ibhodi ebhala imoto ethi driving school, kanti lo muntu uzokwenza inhloso zakhe, uyazi ukuthi mayisebalekile ngeke atholakale indawo. So osikujabulela kakhulu namhlanje ukuthi seku officially ukuthi i-driving school esemthethweni izo-operate kanjani kuze sikwazi ukuthi sibhekanene nabantu abenza izinto engalungile embonini yethu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede, ngise-Richards Bay. Iqembu leNkatha Freedom Party ngaphansi kamasipala waseMdoni eMahlonga lugubhe kusuku lenkululeko enkundleni ezemidlalo iPhinda Vele Sport Field emzinto eningizimu yesifundazwe KwaZulu-Natal. Leli qembu liveza ukuthi ke kuningi okusasilela emuva ngokuhlinzeka ngentuthuko kulelizwe. Usihlalo we-Youth Brigade kwiqembu le-IFP eSayidi uthi yize kukuningi sekwenzekile kodwa izindawo zasemakhaya zisasilele emuva ngokuhlinzekwa ngentuthuko. Ukusho lokhu ngesikhathi i-IFP igubha usuku lwenkululeko enkundleni yezemidlalo iPhinda Vele edududu ngaphansi kwamasipala uMdoni. So ke kusuka ngo1994 siza ngapha, iqiniso lithi kuningi okwenzekile kodwa uyabona ukuthi sisasalele emuva kakhulukazi endaweni yasemakhaya. Yila khona intuthuko ibonayo igqoza khona, ubona ukuthi abantu basemakhaya basasalele emuva kakhulukazi ezintweni ze-technology. Uyabona ukuthi kuningi okusafunale makwenzeke. Akukho ke okuningi emakhaya okubonayo ukuthi kuyadingakala ukulungiswa kwemigaqo, uyabona kuyaqhoza, kwakhelwa kwabantu izindlu, uyabona kuyaqhoza. Uthi baningi abantu abasakhala ngokuhlanganiswa komasipala njengoba ogwini bebaningi omasipala abahlanganiswa. Izikhalo ezikhalayo ngokuhlanganiswa komasipala uzokhumbula lapho ogwini ningomasipala abahlanganiswa abaseyinqoleni nani usakhona ukukhala kulabo abathathwa abahlanganiswa kwabanye ngoba kukhona ukunganakeki. So mawugubha ke inkululeko ugubha nabantu abanjalo obonayo ukuthi sukela ngawo 1994 ayikho into abangayikhomba ngoba namanzi uzothola ukuthi bathi basakhe emfuleni, uyabona abanye abanawo ugesi, uyabona abanye izikole azikho endaweni zalapho edududu mawukhuphuka ubheka phezulu kunezikole
vele zavalwa namhlanje akufundwa kuzo umbuzo uthi zavalelwana izingane zalapha endaweni zifunda uyabona ukuthi noma ngabe sikhululekile kodwa kusakhona ukucindezeleka okukhona. Elinye ilungu eliqhamuka kuWard 19 eMdoni lithi amathuba amaningi awafiki kubona ezindaweni ezisemakhaya. Angeke ngize ngisho ukuthi sikhululekile ngoba mawubheka amathuba amaningi awakafiki kuthina abantu abahlala endaweni zasemakhaya. Mawubheka abantu abaphethe izwe banake kakhulu le ndawo ezikuma city when it come to ama rural areas abanandaba nje nathi kwakona. So angeke ngize ngisho ukuthi sikhululekile cha nje ngangiqamba manga siyaligubha nje phela lo sokuphelezela abakhululekile kodwa ngasenkululekweni mina ngakayiboni ngoba mangabe uthi ngikhululekile fane ngibe into engiyiphathayo ezosho ukuthi ngikhululekile. Eqhuba uthi endaweni yabo intuthuko bayizwa ngendaba. Sisalele nje kakhulu ngizokhulumela indawo yethu njalo la edududu sisalele kakhulu kodwa mangase ngikubeke lokho ngithi ukubalula kancane sike sathi ukuyibona kancane into eyilahle lenhlase la edududu ngoba la edududu thina bese inomasipala okade ubizwa ngovula amehlo kwakusaphethe iqembu lenkatha ngaleso sikhathi sisakhula thina sine home affairs kwakusaphethe iqembu lenkatha amanzi engahluphi. So right now mawubheka since kwangena abanye abantu kulo masipala wavele waguqa nje wavalwa dizimali sathathwa sayofakwa ngaphansi komasipala ethi uMdoni ofishi lo masipala awusenze lutho usinakile asinamanzi angazi ukuthi sifakweleni kahle kuona. Umbuzo ke uthi yini eyaguqisa umasipala uma ngabe sengena abanye abantu ngoba besinomasipala thina sino home affairs amanzi engapheli kwenzakaleni kantalong the way. Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisedududu. Asiphinde sithi shelele itoro nenabesilo siyabuya nezinye indaba. Asibonga siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Bafisa uqeqesho abalwa nobugebengu kubungazwe lenkululeko eMnambithi. Kanti kukhalwa ngehlamva esibi emahlongo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-R16.60 kuyidola laseMelika lingu-R22.37 kupondo waseBrithani lingu-R19.41 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ingu-$4,691.63 i-ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe yona ibime ku-$105.07 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uyaqhubeka umbango wokuvika izembe kumaqembu agijima esigabeni seMotsepe Foundation Championship njengoba elinye lamaqembu elisengozini kuyiqembu elisuka kulesifundazwe KwaZulu-Natal elaziwa ngeMidlands Wanderers FC yaseMgungundlovu. Amanye amaqembu asengcupheni okugawula izembe iBlack Leopards kanjalo neBaroka FC. Ukunqoba kweqembu laseMgungundlovu eligijima esigabeni seMotsepe Foundation Championship iMidlands Wanderers FC umdlalo wayo wasekhaya ihlula iVenda FC ngegoli elilodwa eqandeni kususe umthwalo njengoba leli qembu livika izembe. Umqeqeshi waleli qembu Vincent Masent Myeni uthi ujabule kakhulu ngomphumela nangendlela abadlale ngayo ukuze bakwazi ukuthola amaphuzu agcwele ekhaya. Playing very consistently, playing good football, and I'm very happy now that we are able to play good football without conceding silly goals and also being patient until we get our chance to score. Our team has done very well. In fact, if you look in the second round, we haven't lost a game at home, which is a very good record. It shows that our team has grown, which is something that I've been consistent in saying that I want to give these boys the experience, and I knew it was going to come at a price. And the first round was my school fees because I used that part for these boys to get experience. And in the second round, once they adapted to the standard of the league and understood the demands of this league, they started performing better in terms of grinding results. We are a team that is growing. We don't want to be excited and get big-headed over this win. We'll remain humble and we go back and we train. We are still small boys in this league, and every game for us is a learning curve. So if we take each game at a time, the league is not over. We still got 4 more games to go, and we want to continue with the good performance that we are doing. Umyeni oqeqesha leli qembu laseThawini nelingomakoti kwiMotsepe Foundation Championship
uthi likhulu abalifundile njengoba bekhombisa ukudlala kangcono kumzuliswano wesibili weligi. Learning curve for us this season, particularly this season, because it was not only a learning curve for these boys, including ourselves as a technical team. We are new at this stage. We said to ourselves we are going to continue as we are and get experience that other coaches acquired over many years, because nobody went to the shop and bought experience. Ngakolunye uhlangothi umqeqeshi weVenda FC uClinton Lasini uzokalisa ukuphatheka kabi ngomphumela abawutholile ekuhambeni kwazise emidlalweni odlule bakwazi ukuhlula iMidlands Wanderers ngegoli elilodwa eqandeni. Disappointed. I just thought that we want ourselves today. First 20-25 minutes of the first half, we dominated play, created some chances. After that, just gave the home team too much space and time on the ball, and I still thought even though they were on the ball, we created more clear-cut chances in the first half. And yeah, just when you think you got a point, poor defending in the final minutes of the game. We won the game against Milford in the last minute, and now we've lost one in the last minute. So we know how it feels, but nakuba imidlalo siya ngasemaphethulweni, kodwa iqembu iBaroka FC elisemsileni laseLimpopo ivele sidliwe yizembe, kanti elinye iqembu elisengcupheni iBlack Leopard esele ngamaphuzu amane kwiMidlands Wanderers FC. Izindabeni ze1 KZN TV ubika uThabani Maphumulo eHammersdale. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isabu kuyehlela kwamzimba umntana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.